Asibingelele-ke kubantu abasibukele njengamanje. Ungonyama lo noma udoda ngonyama, umuntu oqala umbona namhlanje noma ongazange ezwe ngaye. Ongumwelaphi wendabuko ngokutholakala noma ngokusiza abantu oseGibistini eDelmo Park, kodwa ngokudabuka ekhaya kuseMtubatuba. Engisho ukuthi noma engeke ngithi mina kumuntu kuze azosuka enyangeni yena, usukazi ukuthi yena yini akayidingela yona inyanga noma akamdingela yona umelaphi. Lekha kuningi esikwenza abantu abaningi bayazi. Ngingabala nje ngiqede nje indawo ehlukahlukene umzansi ngawubala nje ngokuqede ngibale eSwazini ngokubanika leso sibantu basize sibenzele imisebenzi. Kuphela sokuzazi ukuthi wena yini oyifunayo kuhlukahlukene ekwenzela abantu kunempilo zabo okubasiza. Engisho ukuthi ke nawe nalabo khona ungasukuma usondele futhi kumina futhi engithi nakulabo abazosukuma noma nakulaba abafisayo ukuthi bahambe befikele ekhaya. Ngiyabakhuleka nabo uNkulunkulu ukuthi abalona nabakubo nabagcini bezazosendleleni bezoza la begcineke nabo bekwazi ukuthi kule nto abayifunayo abayidinga empilweni yabo bekwazi ukuyithola zibaphilize basize ngoba abantu abaningi emhlabeni bacabanga into ehlukahlukene kuningi konje amadlozi konjwa. Kodwa kubalulekile ukuthi mangabe umuntu sukume kumelaphi uzoveke kwenza into efunayo wazi ukuthi nawe lento mangabe kwenza kumelaphi uzophila usizakala ngoba ngiyamzonda umuntu mina empilweni yakhe ohlala phansi angaluzi impilo yakhe. Kanza kwethu ngiyathanda ke nokho nisale kahle, ngiyathanda nokho nisale kahle lapho nomhlaba nisale kahle ngiyamthanda.